Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando yakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ufana naye futhi akekho njengaye. Udumo lonke silinikeza yena lumfanele lungolwakhe. Siyabonga siphuma kwimpela sonto ebesikuyona wasigcina wasilondoloza salidla izwi ebeliphawa izinceku zakhe emhlabeni wonke jikelele. Siyambonga kakhulu, siyamdumisa. Siqala isonto ke eselibheke ngqo izimvuselelweni noma emvuselelweni kaJuly noma abanye bathi uJuly conference. Siyaqala ngoLesihlanu uNkulunkulu wethu mayisigcina. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Siyafisa sinimema ukuba nifike nibe khona kanye nathi eRichards Bay entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Angeke uduke mawungena ku-GPS ubhala leli gama entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa Richards Bay, ayizokuthatha izikufake, ayizokufaka. Uphuma emgwaqeni wetiyela ngoba usungena endlini yokukhonza. Ngale kwalokho nje iThar Road yonke indawo. Siyambonga uNkulunkulu wethu ngendlela emangalisayo. Simatasa-ke bafowethu, siyasebenza, we are working around the clock. Sizama ukuthi okunye kwezindlu esiyakhayo iphele. Basafaka iroof njengoba ngikhuluma nje. Inkosi yami, bayiqale nini iroof ngoLesihlanu, khona ingqenyane bashikilisayo. Bayiqale ngoLesihlanu iroof kufanele baqede umgqibelo. Hayi, angisakhumbuli noma basebenzile futhi Sunday. Ngithemba bazoyiqeda namhlanje bese kwenziwa ke izinto eziningana ke. Uyazi wena mawumakhi kusho ukuthi amagama sisasele kude kakhulu. Kodwa ke siyamthemba uNkulunkulu ukuthi ngoLesine noma ngabe ke okungenana ipendiwe, kodwa ngoLesine sinethemba ukuthi kuzobe konke kuhamba ngendlela efanele ngoLwesine. Nisikhumbuleke emkhulekweni, nisikhumbule bafowethu kakhulu ngoba imikhuleko yenu inomsebenzi wesimanga. Niyazi nina, siyayazi thina esikhulekelwa yinina. uNkulunkulu anibusise nonke enisikhulekelayo, wonke amanxusa asinxuselayo. Sithi uNkulunkulu anibusise. Siyambonga ke kakhulu ngendlela emangalisayo. Bese kuthi ke ngomhla ka-12 kuvulwa indlu yaseBhamshela, indlu yokukhonza yaseBhamshela yokuqala enkulu. Ngiyazibona lezi ezinye sizakhile, phela sisebenzile. Ngathi kuwena ngoba ungazi. Othongathi uNkulunkulu wasisiza sakwazi ukubasiza. Emtubatuba uNkulunkulu wasisiza sakwazi ukubasiza. Ikuphi enye indawo yabona ukuthi kusasele kakhulu. Nalaba ngibabalaba sizwe ngezindlu nje ezincane, maduze sekudingeka ezinkulu. Kodwa ke eBhamshela indlu yokuqala enkulu ephelayo elayisha abantu abangu-400. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sisazolokhu sigqiqa khona, kodwa not kuleli sonto sibhizi ngeenkonzo zikaJuly. Ngicabanga ukuthi kuleli viki esobe selibheke khona mhlambe ngizoya kanye noma kabili, angazi, kodwa umsebenzi mkhulu nakhona. Kodwa siyabonga ukuthi okuningi sekwenziwe. uNkulunkulu anibusise nonke lapha eBhamshela enenze ukuthi lolu suku esibheke kulona luphumelele. Simdumise uNkulunkulu ngani ngoba uyena onipha amandla ukuba kwenzeke konke. Sesikhulekela lona kusuku lomhla ka-12 ukuthi uNkulunkulu awenze umsebenzi awuphelelise. Ngokugcinwa inkosi ke thina ke nomama sobe sesisala ngesonto mhla ka-13 sobe sesiba nenkonzo nje ke inkonzo yosuku khona eBhamshela. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Hayi, angidluleke ngezwi lenkosi losuku lanamhlanje. Siqhubeka nayo inkonzo yethu intshumayelo yasentabeni. Iyashunyelwa inkosi uJesu. Esengigcizelele kaningi ngathi uma ulenza leli zwi eliku chapter 5 Mateyu, chapter 6 Mateyu and chapter 7 Mateyu, yongena ugijima ezulwini. Njengamanje ke siseku verse 9 ka chapter 5. Angazi noma sizophusha sesoqeda uchapter 7. Ngiphethwe nami ngiyalawulwa. Kodwa okwamanje siku verse 9 kaMateyu chapter 5 ofundeka kanje. Ngingakafundi kasigoqe sikhuleke.
asiguqe sikhuleka sikwazi ukuthi siqhubeke kakhulu singanxusa uNkulunkulu thabe kanye nathi ngomoya wakhe ongcwele. Baba olungileyo egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu siyakubonga. Siyakubonga, siyakudumisa, sinyoba siguqile, akekho omunye singamguqela wena wedwa. Ngiyacela ke Nkosi ube kanye nathi kule nkonzo ngomoya wakho engcwele. Moya ongcwele khuluma uzambule. Kukhona konke Nkosi osibekele khona. Sinikele uqobo lwethu kuwe, sipha amandla okulizwa silenze izwi lakho. Busise bonke Nkosi abakhona nabalalele, nabasanda ukungena ekhaya lezwi babusise. Nabakade bangena insika zaleli khaya lezwi zibusise. Ngiyakhuleka egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo. Sicela ipresence yakho Nkosi ngaso sonke isikhathi kuleli khaya lezwi. Sibonge kakhulu Nkosi ngomkhosi besikuwona. Siyabonga, siyakudumisa, akekho njengawe. Siyabonga ngoba usithembisile ukuthi uzokwenza Nkosi esikukhulekelile nesikucelile. Siyacela ukuthi uqhubeke ube nathi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siqhubekeni ke bazalwane, sifunda uverse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo. Sizamile ukuchaza ukuthi ukulamula kuyini. Ngesonto elidlule saxila nje kulamuleni. Ukuthi ukulamula ukuyekisa abalwayo ukulwa. Number 2, ukulamula ukwenza abalwayo bathelelana amanzi. Number 3, ukwenza abalwayo baxolelane bathethelelane. Ngoba bayathelelana amanzi bengaxolelene abantu. Bayayeka ukulwa abantu kodwa bengathethelelene. So kufanele ihambe inkonzo izofika ekutheni bathethelelane. Number 4, kakhulu kungukwenza ukuba kube nokuthula phakathi kwabantu. I-peacemaker leyo, olamulayo loyo. Hayike sidineke sikhuluma laphaya ngoJakobe chapter 3 no-Isaiah 33 verse 17. So qhubeka nalawo mavesi ke sisekukho ukulamula. Uthi ke uJakobe chapter 3 verse 18. Ukuphelela kuzala ukuthula. Ukuphelela kuNkulunkulu kuzala ukuthula. Kepha isithelo sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kulabo abakwenzayo ukuthula. Isithelo sokulunga. Ukulunga isithelo. Umoya lapha kwabaseGalatia, izithelo zikamoya zingu9. Ukulunga isithelo number 10, righteousness. Kuyisithelo ukulunga number 10 sikamoya. So abantu abaningi ke bazuthi izithelo zikamoya ziwu9, ziwu10 ngokulunga. Ukulunga ke kuhlwanyelwa ngokuthula kulabo abakwenzayo ukuthula. Abenza ukuthula phela ibona abalamulayo. Abenza ukuthula ibona abenza abantu bathethelelane. Abenza ukuthula ibona abenza abantu baxolelane, bayeke ukulwa ngoba benza ukuthula. Lokho kubenza ke babe nesithelo sokulunga esisithelo number 10 ezithelweni zikamoya. Kwabafundayo ke ngiyanithiphisa nje mangabe kuthiwa zingaki izithelo zikamoya. Ukukhumbula ukuthi uma uthi zu10 kungenzeka omakaya akazi ukuthi zu10. Ubobhala ukuthi esika10 sitholakalaphi. Ubhale nje esika10 ekaJakobe chapter 3 verse 18. Mothanda ubhale ukuthi ithele zu9 zitholakala kwabaseGalatia chapter 5 verse yalazi ke wena. Bese uthi kwaba esika10 sitholakala kwaJakobe chapter 3 verse 18. Ngale kwalokho uzokurongisa to wrong kanti wena right. Kuhle kusekele impendulo yakho ngezwi. Ngikhuluma ke ngalabo abafunda iBhayibheli. Asidluleke kubona. Kodwa sengishilo isithelo number 10 sikamoya ukulunga. Athi ke uIsaiah 32 verse 17. Umsebenzi wokulunga uyakuba ngokuthula. Impumelelo yokulunga ibe ngukulondeka kuze kube phakade. Impumelelo yokulunga iba ukulondeka kuze kube phakade. So mawulungile uzolondeka. Angithi kukhona ukufa kwesibili. iBhayibheli likhuluma ngakho. Ichibi lomlilo. So wena mawenze ukulunga ngeke kukuthinta ukufa kwesibili.
So asenzeni ukulunga bafowethu, lithi umsebenzi wokulunga uyakuba ngokuthula. Akuhlukani ukuthula nokulunga, kuyahambisana, kubambene empilweni yomuntu. Impumelelo yokulunga ibe ngokulondeka kuze kube phakade. So mawungalondekile kuze kube phakade ukuthi ukulunga kwakho akuphumelelanga. Ukulunga okunikezwa inkosi uJesu, ukulunga esikuthola ngokukholwa egameni lenkosi uJesu akuphumelelile. Wama kuphumelelile kufanele kulondeke kuze kube phakade. Uthola ukuphila okuphakade, hayi ukulahlwa nokubhujiswa. Ukuphelela ke kuzala ukuthula. Ukuthula esikuhumusha ngokuthi wenzani? Ukulamula. So ukuphelela kuzala ukuthula okungukulamula. Ukuthula imbewu ehlwanyelwa iveza isithelo sokulunga. Ukuthula nje kuyimbewu okudinga ukuthi umzalwane nomzalwane ayihlwanyele ukuze alunge. Yazi ukuthi kulula kanjani ukuthi ube ulungile? Hlwanyela wena ukuthula. Zamelana ukuthula nabo bonke nokungcweliswa. AmaHebheru 12:14, ongenakho angeyibona inkosi. Hlwanyela ukuthula kuzovela isithelo sokulunga. Lithi izwi lenkosi, uma ukholwa ngenhliziyo, yabaseRoma 10:9, uma ukholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu, uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, uyosindiswa. Bese lithi ke uverse 10, umuntu uvuma ngomlomo kube ngokusindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Yikho lokhu ukulunga esikhuluma ngakho. Imbewu yokulunga ihlwanyelwa ngokuthula. Ukuthula kuyimbewu. So uma ufuna ukuba ulungile, thula phambi kaJehova, ulindele yena. AmaHubo 37, thula phambi kaJehova, ulindele yena. Hayi ube isiqhwanqhwanqa, hayi uxokozele, hayi ube nezinto ezingaqondakali ukuthi uzibiza ngomzalwane. Thula. Ikhaya lomzalwane libe nokuthula, kungaxokozelwa. Akungakhuluma abantu ababili endlini ngesikhathi esisodwa. Noma ngabe ababili balapha ekhoneni, abanye bakuleli khona, uma kwenzeka lokho kuwukuthi kuyaphazamisa, kwakheka umsindo, akukhona ukuthula. Ngolimi lwezwi ukuxokozela kuvelwa phakathi kwemisebenzi yenyama. Funda abaseGalatiya uzothola imisebenzi yenyama, nokuxokozela kuyabalwa. Kukhuluma umuntu oyedwa endlini at a time. Mase bekhuluma bebaningi sekuxokozela sekuyisono. Ikhaya lomzalwane libe nokuthula. Kube nokuthula. Ingane azifundise uma bekhuluma abantu abadala, azikhuluma zibanga umsindo. Ngaleyo lokho azihambe ziyohlala ekamelweni noma azihambe ziphumele phandle makusemini, ngoba bizidala ichaos yokuthi kube nomsindo. Udlula lapha uthini? Ikhaya lomzalwane leli ukuxokozelwa kangaka kulo, okunomsindo ongaka, kuyaphikiswana, kuyaliwa, khona okhalayo, khona othuka omunye, bese kuthiwa ikhaya lomzalwane lelo. Hayi ngeke bafowethu, ngeke. Akusilona ikhaya lomzalwane. So-ke ukuphelela kuzala ukuthula. Mawusuphelele uzothula. Ukuthula imbewu ehlwanyelwa iveze isithelo sokulunga. Ukuthula lokho. Ngakho-ke impumelelo yesithelo sokulunga ngukulondeka kuze kube phakade. Impumelelo le yesithelo sokulunga. Uzolondeka kuze kube phakade. Awuzongena enkingeni, awuzongena ekukhulumeni, awuzongena ebuntandaneni, awuzongena ekwenzekeni kwezinto, ngoba wena uhlwanyela isithelo sokulunga ngokuthula. Thula phambi kaJehova, ulindele yena. Masibheke izwi lenkosi abaseRoma 14:9 lithi, ngalokho-ke asijonge okokuthula nokokwakhana. Wena nje funa into ezokwenza ube nokuthula. Funa wena into ezokwenza ukwazi ukwakha abanye. Yakha abanye abazalwane. Akube nokuthula la ekhaya. Akube nokuthula ebandleni. Akube nokuthula emsebenzini. Akube nokuthula endaweni zonke. Uthule nje. Uzobona izinto uNkulunkulu azokuhlelela zona. Kodwa ngoba ngumsindo,
ubusuphinde ulibiza ngegama lakhe, hayi ngeke udukile, ulahlekile mntakababa, buya mntwana, buya mntwana, ulahlekile, buya. Sikulindele, bakubhekile ekhaya ezulwini, nathi sikulindele sisela emhlabeni, buya sikhonze inkosi ndawonye. Ngalokho-ke asijonge okokuthula nokokwakhana. Wagcina nini ukwakha umuntu? Hlale phansi nomuntu umakhe spiritually, wagcina nini? Ngoba uma umakha spiritually kuzophumela enyameni. Umuntu owakhekile spiritually umbona enyameni ngoba asikwazi ukubona ispirit. Simbona enyameni azowakheka usibani bani. Why? Ngoba yena ujonge okokuthula. Jonga okokuthula nokokwakhana wakhe abanye abazalwane. Masibheka abaseRoma 15 verse 2, yilo naloyo kithi makathokozise umakhelwane kube kuhle aze akheke ngokuba noKristu akazithokozisanga yena. Wagcina nini ukwakha umuntu? Kuthiwa-ke masingazithokozisi thina, asithokozise umakhelwane wethu kube kuhle aze akheke ngokuba noKristu akazithokozisanga yena. Uyabathokozisa abantu abaseduze nawe? Uyamthokozisa umakhelwane wakho? Noma ulethe inyembezi, noma ungumhlukumezi, hamba uye khona ubathethisa, ubaqolisa amacala ngoba nakho abakekho ubaba kuleli yakhaya, uthatha i-advantage. Bazokuceba kumdali wakho, bazokukhulekela, bazokubambela umkhosi, uyoyisola ukuthi uNkulunkulu wakudalelana emhlabeni. Awuyosola, mina ngiyakutshela. So ake sijonge okokwakhana, sijonge okokuthula. Uma umuntu phambi kwakho emubi ngezathu ezithize ozaziyo, mpholishe khona uzodinga usubona ubuhle. Mpholishe uzodinga usubona lobu buhle ongabuboni. Ngoba abantu bahle bakaNkulunkulu phela bonile, basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Ngale kwalokho nje sibahle bafowethu, sibahle, siphoqwa isono nje. Isono simenza umuntu angcole, isono siyamgugisa umuntu, sizakhela ikhehla insizweni, sizakhela isalukazi entombini. Isono-ke leso. So asihlukane nezono, siphile impilo engcwele, sibe ngcwele phambi kaNkulunkulu, sibe ngcwele phambi komhlwithi webandla ukuze sihlwithwe, ngoba ngeke sihlwithwe uma singekho ngcwele. Yilona loyo kithi makathokozise umakhelwane kube kuhle aze akheke ngokuba noKristu akazithokozisanga yena. Ngiyacela sikhuleke simbonge uNkulunkulu. Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Dumo lonke lungo lwakho lukufanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Busisake kube lona loyo elalilile inkonzo, alizwe, alenze. Siyathandaza Nkosi ukuba usilethela abantu. Ngiyacela Nkosi laba abanekhono lokuletha abantu bathinde babaletha abantu. Ngiyathandaza uNkulunkulu wami onomusa ukuba likhule ikhaya lezwi, bakhula abazalwane kukwazini, baze bafinyelele kulazini iqiniso. Basize Nkosi bayi-understand indaba yokwenza ikhaya lezwi libe likhulu. Akusingoba sithanda ukuba nabantu abaningi, kodwa sifuna ivangeli ligijima umhlaba wonke, ngoba ngeke ulilande ibandla lingakafiki emhlabeni wonke. Ushilo Nkosi wathi leli vangeli lizoba ubufakazi kungakafiki ukuphela. La liyophelela khona emhlaba wonke jikelele, siyazi uzobe usubuya Nkosi usulanda ibandla. Ngakho ubuningi bethu buzokwenza laziwe ivangeli yonke indawo. Ubuningi bethu buzokwenza ukuthi uma singena emkhosini siphendulwe ngoba sibaningi. Ubuningi bethu buzokwenza siphendule le-South Africa ibe ngcwele phambi kobuso bakho. uNkulunkulu wethu ngiyacela, basize abantwana bakho bangenisa abantu. Basize uNkulunkulu wami babaletha abantu. Ngiyakhuleka egameni likaJesu ophilayo.
labo becebo lakho Nkosi balethe. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi ubusise bonke abangenisa okweshumi endlini yakhe engcwele. Yebo ngithandazile izolo, ngiyezwa ukuthi uyakubeka manje ukuthi mangibakhulekele futhi. Babusise Nkosi, isibusiso esikhulu kube ukungena ezulwini. Babusise Nkosi, bawusekelile umsebenzi wakho. Siyakha namhlanje, sakha nama-branch, sakha konke ngenxa yokuthi bawusekelile umsebenzi wakho. Bakhipha iminikelo ehlukeneyo, bakhipha iminikelo yokweshumi, iminikelo yesakhiwo, neminikelo kahamba vangeli. Babusise Nkosi ngayo yonke iminikelo nangeminikelo yolibo. Babusise Nkulunkulu wami, siyabonga. Awu Nkosi, angazi ngabe ngenze njani, kodwa sibonga wena ngoba wena kanye nenkinga uyaliveza isu lokuyinqoba ngoba wena ungumanqoba. Siyakubonga ke Nkulunkulu wethu ngabazalwane bonke osinikeze bona emsebenzini wakho, abangamasosha okusebenza noma ngaba bathintile ngezandla zabo kodwa benza amamenzi ukuthi umsebenzi uqhubeke. Babusise emabhrentshini amaningi ahlukeneyo. Busisa abaholi balama branch, bawahole ngobungcwele, bangawaholi Nkosi bezenza amakhosi phezukwawo. Bangabaholi Nkosi ngoba befuna imali, kodwa babahole ngoba beqashwe ezulwini umvuzo wabo bezowuthola kwelizayo. Siyakubonga ke Nkulunkulu wethu ngakho konke, sibonga ngomkhosi esiphuma kuwona, sibonga uthando sithande ngalo. Sinikela kuwena ke Nkosi zonke idingo zabantwana bakhe ekhaya lezwi, xazulula inkinga zabo, uphendule imikhuleko yabo. Kube igama lakho lidunyiswe. Yenzela igama lakho udumo ngiyacela ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Oh Nkulunkulu wami, nanti ibandla lakho ngilinikela kuwena, ngamunye ngamunye uyabaza abakudingayo, yazazi inkinga zabo. Sinikela kuwena ngoba ushilo wathi nina nonke enikhathelwe nenisindwayo uzani kimi ngizoniphumuza. Matthew chapter 11 verse 28 kuya 30. Wathi Nkosi siphonse kuwe inkathazo zethu ngoba uyasikhathalela. Petro wokuqala chapter 5 verse 7. Lenzeke Nkosi izwi lakho phezu kwaleli bandla. Ibandla lakho sizwile Nkosi ukuthi insali, sizwile ukuthi ibandla elikhethiwe, sizwile Nkulunkulu wami ukuthi abantu ozikhethele bona ufuna bangene ekhaya ezulwini. Siyathoba, siyabonga. Besingafanelekile kodwa wasenza safanela ngendodana yakho uJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Akekho ufana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu akubusise lapho khona. Kukhona konke ofisayo kwenzeke kuwe, qinisekisa ukuthi kuyintando kaNkulunkulu bese uyakwenza. Makungeyona intando kaNkulunkulu ungakwenzi. Khumbula isiqubulo sethu senkonzo zikaJulayi, ubungcwele, noma ke icebo likaNkulunkulu alihlukani nobungcwele. Ngakho ungayenzi into kanti ayilona icebo likaNkulunkulu. Uma ubona icebo likaNkulunkulu yenze, kodwa uzibuza ukuthi ungcwele yini wena na, ngoba icebo likaNkulunkulu alihlukani nobungcwele. Inkonzo esizobe sinazo ngoJulayi ngokugcinwa inkosi, woza ungasali. uJesu Kristu inkosi. Baba uNzibanda siyavalelisa, siyanithanda emakhaya, siyanithanda nonke. uku-YouTube, usekhaya lezwi, noma ukhona siqu sakho, noma usentabeni, noma ukuliphi ibandla, mawuyilalelile le nkonzo yanamhlanje, ngifuna ukukutshela ukuthi siyakuthanda, izulu liyakuthanda, asikwazi ukungakuthandi. uJesu Kristu inkosi.